bafowethu ngibingelele lonke nababukeli begcwele bakithi abalandeli abathandwa yimina. Kuyintokozo-ke ukuthi-ke sibe nawo. Usibizile ukuthi kunodaba osafisa ukuthi-ke sikuxoxe. Mhlampe ngabe udaba lolu lokufisa ukuthi sikuxoxe. Mfowethu kahle kahle udaba lami nje lumayelana nobulungiswa. Ngikhala nje ngobulungiswa. Njengoba ngikhona la uLundi. Ake ngichaze nje iqala. uMamiliyoni umfana wakhona la uLundi ukhulelela uLundi waduma ngomculo. Ecula khona la uLundi. Bayangazile abantu. Noma-ke abanye sebedidwa ukuthi irasta seniyasusa. Oh yeah. Ebafuna ukubuyisa yabuyisela. Cha into engikhala ngayo ubulungiswa eqenjini lenkatha. Nakubaholi benkatha ngasho kanjalo. Cha ubulungiswa ngiyakhala ngabo. Ngibona ngumuntu ocindezela ngempela efele izono zomuntu ongasekho emhlabeni. Manje ke leyo nto leyo engikhala ngayo ukuthi hayi ivele ifike la ufinyelela ngoba ngiyabafonela abanye abeyibona ngathi umuntu lesikhathaza noma ufuna mhlawumbe uqasha. Manje bekuzodlulisa ubuhlungu cha inhliziyo yami ibuhlungu ngokwenzeka yini iqembu lenkatha. Ibuphi ubulungisa lobu okufuna eqenjini lenkatha? Ubulungisa engikufunayo ukuthi kahle kahle umntwana waphinda angene mina ngangambizi ukuthi eze kumina angazi ngiyoyixelela futhi kuyena ukuthi ngicela ukuthi angithande kodwa manje sengiyabona ukuthi mina ngifela izono zakhe ukuthi waye ngithanda emva kwalokho uMamiliyoni mfowethu ngivele ngijule ngicabanga izobuhlungu bangempela uMamiliyoni njengoba ngithi ibhekene neqembu lenkatha nabaholi benkatha hayi bonke abaholi benkatha abanye babo ba right kimi bayakuhlonipha futhi uMamiliyoni ubethanda umntwana futhi bayakuhlonipha uMamiliyoni usebenzele iqembu lenkatha. Ubulungisa engikhala ngabe lobo ukuthi mina njengoba inkatha nabaholi abanye bathize bayazi ukuthi uMamiliyoni akulula ukuthi manje aqashwe amanye amaqembu. Ngendlela fight engakhona ngenkathi kusenzima ngempela indaba zepolitiki mina bengifayitha kakhulu ngifayithela inkatha. Kanga ukuthi mina bengikwazi ukuperforma ngisho stage ngigqoka iskipa senkatha ngicindezela ngempela amanye amaqembu. Mase kufika uqala uqhekeko phakathi kwe-NFP nenkatha. Waphela inkatha la uLundi. Ama-award awu-24 kathathu. Kodwa mina ngasala mfowethu ngasala sengicula nje ngiculela mahhala ngiperformela mahhala ngoba inkathi ingasenamali futhi inkathi ingasenabaculi abayiculelayo. Ngasala mina ngalo ngaze ngaya ngishona kuMageba ngathi Mageba ngicela ukuthi amandla angapheli ngicela mina ufight mina lama-award awu-24 ngabuya ngoba intsha iyangithanda umculo wami lapho ngesikhathi ngithanda kakhulu ngathi intsha iyangithanda uma ngikhankasa ngabona bathi Mageba usho kungenza ngathi kungenzeka nangempela sakhankasa ngikhiphe X6 yakhe leyo ngifaka bona sakhankasa amawadi abuya lawo mawadi lapho angaphefumeli-ke mhlawumbe ngifuna ukubheka nto sokuphazamisa mhlawumbe ukuthi amawadi awu-24 ahamba ngaleso sikhathi mhlawumbe khona iqembu lawawina kwenzakala mhlawumbe usesitobheni mama lapho khona iqembu lawawina lawathatha ngempela 24 ngeke ngizokwazi ukulisho ngegama kodwa nje lapho bayazi lo uLundi lawathatha lawina emva kwalokho futhi kwangabikho umuntu omculo uzohalela loculo lenkathi inkathi ngingasenabo nje abantu okuthiwa bayaculela ngiwasala ndini lo Lundi engikhala ngabo ukuthi okay manje mase ngisebenzile-ke saphanda saze sagcina wafika imithente sagijima nayo awu kwafika uStarfleet wagcoka salwana lapho abuya manje kufuna ukwazi-ke pho manje-ke uma ngabe inkathi sisimeme senziwa yini loya mfutho okuphele-ke manje kuthini ukuthi-ke siqashe okay akukhaleli-ke ukuthi ngiqashwe kakhulu ngoba nami bekulokhu uhlekile kodwa manje mina engizokulwela ubulungiswa engicindezele kubona okukhulu abangabazi abaholi abanye benkatha abanye bayabazi mina ngizofela umntwana waphinda angene ngimfela mina ngingakaze ngimbize ukuthi akeze kumina namhlanje ngifuna ukuzogeza ukuthi abaholi sebeke bayibuza ukuthi umengameli waleli qembu umntwana kade wabaseculelwa abaculi lo mculo kwakuba yini yena akhethe yena yedwa mise ngisho izinto zonke makuthiwa kufuneka kube khona umcimbi eThekwini njengoba kumisa njengoba sathi ngeke le nto bemlethela abaculi sekhona izinsizwa ngempela okhukhula ogcwele kodwa umntwana athi ayiphelele uMamiliyoni manje akekho umholi okwacabanga lokuthi umntwana ayisho ukuthini ukuthi lo mfana angafuna asale uma ngabe khona manje bona bacabanga ukuthi bayithanda umculo wami mina ngiyimfihlo enkulu kabi umntwana ngishiye nayo engeke ngize ngikwazi ukuyikhipha njengamanje njengoba ngifela imfihlo yaseThekwini
mhlawumbe uma uthi-ke unempihlo nomntwana, mhlawumbe umntwana weqasha ngoba mhlawumbe linempihlo elinayo, futhi uma uthi eThekwini khona kwenzakalani eThekwini? eThekwini umntwana wacela ukuthi ucela ukuthi ngibizwe ngizoba naye lapha kwi-boardroom. Mangibizwa wacela ukuthi bephume bonke abaholi bebekhona, waphuma ngisho ama-bodyguard akhe kwasala mina naye. Kodwa ngathi mangiphuma lapho ngazi nje inkulumo kwabanye abaholi abathize zingigigiyela bethi yini usuzosiphika. Abanye-ke bangitshela ukuthi yini lento athi ngikhuluma nomntwana, wathi hayi ube ngitshela umntwana ukuthi uyiphathele ibhanti, bathi ibhanti nathi usitshela ukuthi impela yini leyo noma ikhuluma naye. Ngathi ngeke ngize ngikwazi ukuthi enganitsheli ukuthi umntwana wayeshintsha ungabatsheli. Leyo nto asho kumina namanje akekho engingamtshela ngisho umngane wami ngishubane engize ngizomtshela. Kodwa manje bona-ke sengivela lokho kusuka nje lapha eThekwini ngaqala kodwa nje uMamiloni akangabe saqashwa ngafonela ukuvala nje ukuthi uvalwe nje umasipala. Mina bese ngiphilela omeya bese ngiphilela umeya emzinyathi uNgubane ekwazi ukuthi ingane kamntwana ukuphi awuzoxosha okuncane ukwazi ukuphilela uTuli umpheme ngabe sokuprima ekwazi ukungifonela noma ngizele message Mamiloni ukuphi ozoshaya endaweni ethile ngikwazi ukuphilela ubaba Thula Sizwe abe bese ngomeya ekwazi ukungibiza ukuthi hayi Mamiloni woza ilawo bantu bathe uma beqala bethola lezi ikhundla zokuthi baphezulu waqala kimi kwanzima kakhulu. Njengamanje ikuphi mhlambe owathi ayiqembu leGalfoya ukuthi lenze khona ubulungiswa njengamanje siyaphambili? Ubulungiswa engibucela mina njengamanje lobo ukuthi noma ngathiwa mhlawumbe uMamiloni akaqashwa angakhokhelwa, kodwa mina ngifuna ukumtshela kancane nje ngokuhlukana kwabo abaholi. Ngifisa ukuthi bazi ukuthi uMamiloni unempilo, unamandla athize awumthelela weqembu. Mina angikwazi nokuyophepha kwelinye iqembu. Kulokho kuyimfihlo yami nomntwana ayenze ngisengitshela abanye abantu ukuthi ngobani. Ngisho ngalamba kuthiwa ngaphela futhi nje labofakazi abantu u3 years uphelile mina ngaqashwa lo nyaka sokuqala wesikole manje angiqashwa umasipala walanga lithi umncane umasipala somuntu. Kodwa ngeke ngibone kuthiwa ngiyocula kwenye indawo ukuthi ngiculela ukuthi ngoba ngilambile ngingabane ngithiwa ngiyafuquza. Manje ngifisa ukuthi leyo nto bayazi ukuthi noma ngathiwa bezokungikhokhela mina iqembu kamntwana angifuni lozoqeda ukuqhawa komntwana nokuthi mhlawumbe uzolisana nokuthi ufuna kuphele ngegama kamntwana. Ngoba bakhona abanye nje kodwa ngikuqhawa bakhona abanye bafake nje ikhipha mahhala abanye babaholi abathize nje abangathi basenkathi lutho. Ubabona ngawo lowo moya lo ukuthi into ethanda umntwana bayicindezele bayifuna ukuthi iphele nyanga. Manje mina ngeke ngize ngivumele lo. Mina engikushoyo noma ngathiwa bangiqashile bengikhokhela imali kuthiwa nje uMamiloni kunomcimbi wekhathi sokukhankasa sicela ukuthi ube khona. Kunalento abangayazi bona ngoba phela umntwana bona abanye abaningi bazi ukuthi umntwana waphila ngeke ube umphathi nje umholi weqembu. Kunempihlo abangayazi enye abeyiyona engeke ngize ngikwazi ukuyisho lapho. Kodwa nje kuphela nje mina wami ubulungisa ekushoyo lokho ukuthi cha uma ngabe ingane kamntwana ngizuyilahlekusela mina ngidlale ngami bakuthiwa phela uMamiloni ebekhona lapho lithi uMamiloni akekho useCape Town uMamiloni usasebenzela ngaphandle. Ngisho la umpemba nje lapha ekade ngifuna lapha bathi people ngathi singakhetha umcimbi sebefikisa inkulumo lapha ukuthi uMamiloni akekho useCape Town. Mangifolele omunye ngicela ukuthi uMamiloni ngizokuthi useCape Town abe sinawe la besithi siyafuna uzophepha ukuthi ngisho ngiserenke yalapha eplaza. Ngamtshela mina ngibayele mina hayi ndoda phela uphuthumele. Ngaphuthuma zaphila ingane futhi sayeke zaphila ngenxa yomuntu ngabona lapho baningi abantu abenza sengathi bayayithanda into ethanda umntwana kodwa bayayigcoba. Mina umlando wami okwami nje awufuna uphele nje la ukuthi ngivalele ukuthi kuleke ngiphele ngisho kubaculi abanye abaculi abanama events ngivalo nje mina uMamiloni uphu event okwambona kuyo kubaculi bala ngiyafalo nje uMamiloni akabiki ungaqasha nje angaqasha. Manje lento le ngiyayibuka mina ukuthi abantu bafuna ukuqeda into lezi ziphele. Ngiyanxusa-ke mina nabaholi bonke abaholi cha baholi uma nibona ukuthi uMamiloni uzosuka besigwini ngenkathi ningamkhokheli kodwa isifiso samntwana senzeke. Lokho ayekwenza umntwana nani ngithanda ngoba nanibona umntwana ngoba bengigijima nabo bonke abantu. Okokuqala nje umntwana ngokuthi ayigule ekhanda banganginikeza amasayidi ukaze o-23 amasayidi okusulubusa phela isulena asule nami umona nje waqala usuka nakhona lapho. Kodwa ukhona yini umholi noma ofundile noma umphathi othize okwacabanga ukuthi isho ukuthini yali benziwa umntwana uMamiloni khona-ke noma mnika amasayidi kwengamningane noma amabili noma amathathu seku-right akekho kwayibuza lokho. Umntwana eseCape Town afonele ekhaya athi ngicela ngihambisele uMamiloni isikhafu ayodlula
akekho kwayibuza esho ukuthini umntwana ehamba imihlangano ungayibe ucula ukuthi ngifuna amamiliyoni azokhala eduze kwami umntwana enza ama-birthday mayezalwa athi ngifuna amamiliyoni azokhala eduze kwami yonke lento abavele yaphenduka yayinzondo yakhe inzondo enkulu njengoba kukhona abanye nje babengibhinqa lapha abanye omele bekusengumntwana wasendlunkulu behlekisa ngami ngababona ukuthi akumnandi manje zonke lezo zinto lezi ezazenziwa umntwana kubo beyikhanda inzondo akekho kodwa ukucabanga ukuthi leyanto kodwa yini umntwana noma egula ethi ufuna kuba khona amamiliyoni ekade ethe akezokukhuluma athula isifishi kodwa mase angena ngazocula umntwana useyasukuma ngenyawo kodwa wonke umuntu ufela lo mfihlo leyo iyo nto engiphatha kabi ukuthi awulungisa kwaze benziwe sake sathenjiswa kwaze kwathiwa abonje sashuthi phela so ayinkathi akuyasebenza manje inkathi lapho system sathenjiswa kwathiwa hayi imithetho izothengelwa ikhulu umamiliyoni uzothengelwa ifortune awungathi mina cha shuthi imisebenzi iyabonakala kanti kwakuyithulu nje leyo mehla phambi kwamntwana njengoba bonke abaphathi mina kubuhlungu abaphathi bebegxumagxuma lapha mangabe ngempela ngisebenza into zami ukho lomntwana kanti benzela amehlo womntwana manje ngilo umntwana kuthiwa axoxa mhlawumbe engifuna ukubheka la usungaba nayo le imihlangano mhlawumbe-ke nabaphathi-ke asebekhona njengamanje ukuda cha nakhu senilimaza umsebenzi womntwana bengiwenza nawo umntwana nakhu selolimaza nokuthi mhlawumbe kunye ngalithola ukuthi khona lawo wakwaqashwa khona bakhokhela imadlana encane nagcina kuba nokukhidisana lo bala akekho mhlawumbe kusolapho ukuthi uba wala imali yonikeze yona akekho okunye kwenza lokho hayi lokho mhlawumbe kungenza-ke kumasipala ngakithi lo okuyibona ongangiqashi nje omncane njengoba nje ungangiqashi nje kuze kuphela u-3 years ungangiqashi sayibanga indaba yemali nakhona mina ngangingakaze ngisebenze nomasipala lo wangakithi ungikhokhela imali engaphansi ka-10,000 uqala 10,000 uye phezulu uma unamandla manje mina ngizosebenza ngazi ukuthi ngisebenzela u-10,000 noma ngaphezulu kodwa mase ngiholela imali ngisazi yayo ngapha kodwa wathi ngasele imali engango 30,000 mangicabanga athi ngasele imali engango 30,000 emasipala owafanele benginikeze wona mase kufanele mina ngikhokhele sengikhokhele u-30 mangicabanga ngani ngongu-60 ngoshayi sengikhokhele u-30 fanele ngikhokhele lenye iyabhoda ngithi mina yini bathi seku-right ngo-30 but mcimba ngithi bengakithi iwu-6 but seku-right nikwaleta u-30 phela lini bathi hhayi sekwashintsha i-artist se-25,000 niqala uyocula akuvela nangani uqashwe uqashwa ngamalini sangaze sivumelane njengoba vele behlale singavumelani imali engayazi ukuthi iqala 10 kuya phezulu imali engayijwayeza nje ukuthi babe ngaphandle-ke uma ngabe ukuthi ukhona mhlawumbe bezokwenza nginamali bekwazi ukuthi ndoda asinamali lapho mhlawumbe sizobiza upetrol laphana sasiqashiwe nje nanokuthi mina ngimdala sengiyazi ukuthi bakho sengiqasha sengiyazi ukuthi umcimbi wangoweqembu kusho ukuthi imali engaka uma ungomasipala omncane imali engaka uma ungowe-district umasipala omkhulu imali engaka manje izinto lezi sengiyazazi manje laphana mina ngathi mase ngikhokhela imali kwasekubanjwa kwathiwa-ke hhayi isi-right mase ngibabuza le benethatheni basebona sahlanganisa nje abaculi wonke umuntu kumele aneliseke manje 25,000 ngathi angangize ngicule 5,000 emva kwesikhathi esingaka mina ngingazi nguthola 5,000 ningasuka phezulu nehle ngabe ngiyaqhuba naphezulu kanti sikhulula nentini kwathiwa hhayi kwenzethe abaculi bonke balawula beneliseke athi mina manje bonke beneliseke ngiqonda ukuthi noyivukana nje oyikhiphela i-CD yakhe sathi funeka zocula thola imali elingana neyami uzokhankasa yini yabona la enkatheni inkatha ngisho abantu benkatha bayazi mina uma ngivumisa ngibavumisa kunalento le abayizwayo ukuthi lento le siyayizwa futhi leyo nto bahlohla abantu ukuthi abavota manje-ke lo mculo uzokwazi ukukhankasa njengami sababana basithi hayi umasipala ngicela ukuthi uma uzonginikeza 5,000 ungangiqashi uma ukuthi ngabeka ibhajethi khona bese kuba 10,000 kusuka lapho kwathiwa sokubiza uma ukhona ibhajethi manje uma ngabe ucabanga ungasiyona indale ungaphela u-3 years umasipala wazi ube nayo ibhajethi ka-10,000 uqasha amamiliyoni umcimbi wodwa nje ngonyaka ngizwa kahle ngifuna siye ngasemaphethweni mhlawumbe owakho ongafisa-ke ukwandlulisa anokuthi mhlawumbe khona ngingabheka khona ukuthi nike naba nengo nahlala phansi walibika udaba lakho kubona bazoqala ukwazi manje ukuthi umamiliyoni ekhalazo hhayi kodwa abaqala ukwazi noma ngeke ngize ngibamenshine-ke la ukuvela isithunzi sabo kodwa nje abayazi abaholi abakhulu ukuthi ngibikile inkinga yami kubona ngambika futhi nokusokola kwami sokoliswa indaba zokuqashwa ngadlulisa abanye banawo nama-message ami ukuthi cha umamiliyoni bekhala ngokuthi
abanye-ke uma ngibafonela bengawabambi amafoni ngitshela ngikababhisi kodwa futhi bengabuyi kumina njengalo njengoba kwenzeka. Okunye nje ebengithi ngabe ngifuna ukuthi sikuveze ukuthi abaholi noma bengaba bakhulu kangakanani bebe phezulu kangakanani, angicabangi ukuthi ukhona umholi ongaphezulu okudlula umntwana waphinda angene, ngoba mhlawumbe nabakhona abanalawo mandla babekuwo umntwana waphinda angene. Kodwa-ke manje umntwana waphinda angene wayena bekwazi ukuthi ayi-direct amamiliyoni namamiliyoni. Umntwana mina bese ngixoxa naye ngenxa yokuthi manje umntwana bekwazi ukubona abantu abanenzondo, ngenxa yokuthi bekukhona inzondo kuyenzeka naye seyibona. Mina bengixoxa naye ngencwadi bengaboni, mina bengifike ngenza ilokuzana ngimbhalele umntwana incwadi bese ngenza iphasela kube ngathi mhlawumbe eleyicathulo noma elale sihlobise kufike manginikeza umntwana esandleni besazi naye mangihlelekile kunaleyo nto leyo phakathi uyazi ukuthi khona into kumele uyifunda yedwa. Naye uma ngabe ngithumelele esengiphendula uzothumela imoto ezonza straight ngilethele leyo ncwadi leyo. Besikhuluma kanjalo lo mntwana ngoba manje esebona ukuthi khona uqheko olukhona nabantu kukhona abantu abangivela umona kahle. Kuningi angitshela khona nje engikwaziyo engizengikwazi ukukhuluma la, kodwa nje ngiyacela abantu bebe neqiniso, ngiyafuna ukulungiswa egameni lami lokusebenzela iqembu lenkatha nayibopha. Angabe ngisakwazi ukuphefumula kwenye indawo futhi nje-ke angeke ngikwazi ukuphefumula nangenqubo esigcine sesivumelana ngazo nje ngisho umntwana esezohamba, angeke ngikwazi ukuphefumula kwelinye iqembu. Mina ingakho ngithi uma ukuthi enkatheni babona ukuthi umamiliyoni uzofuna imali yenkatha, cha abangalokhuzi abangangikhokheli imali yenkatha, bangifane nje ukuthi ngiyokhakhasela ushenge mina uma ngizokwenza umsebenzi wakhe mina ngizophila ngendlela engiphila ngayo. Kulungile, asiphethe awakho okugcina ngadlulisa. Engakusho kakhulu ukuthi umamiliyoni akayekile ukucula, uyacula. Umamiliyoni akahlala angatholakali, uyatholakala nani balandeli benkatha. Ngiyanazi ukuthi ngivuka impela ngokuhlevana mase ngiqhamukile. Cha nani ngifuna nazi ukuthi angingakho ukuthi lokho ngingatholakali ngoba yibi nalo nenkinga, cha. Ingoba kusuthi kuyileyo ndlela yabo abathize okusuke baxhumane nami baba nenkinga, kodwa nje ngisekhona ngisatholakala futhi nawe nasey'nkundleni zokuxhumana nje bangibona abantu ngiyaqhubeka nenamba yami bayayibona lapha ngale ngiyipost sewumuntu otholakalayo. Ngenza thola ucule kwasikandi into ekhona ngampela lo. Into eyenza ukuthi ngicule umasikandi futhi ngibonile ukuthi ngamasikandi ithwala kanzima mase ngicula lo mculo wabo wezigidi lwezisho imali eyongoma yabagulisa leyo. Manje kuthi uma kufanele ngizongena estage angabikho umasikandi ofuna ukungena emva kwami kuba nosini. Manje ngabona ngicula umasikandi ngoba manje abasengiqashe nakahle lama-event abo. Ngathi uma ngicula umasikandi bazothi hayi siyamcula umasikandi simqasha khona kufike ngibhayise laphana bethi hayi kodwa ngoba ngizokwazi ukuphila ney'ngane ngingako khipha umasikandi nje. Uyabona nje Ikhona i-album nje online ethi mamiliyoni kungafa umuntu isihloko sayo mase ngikhipha isingili ethi ngimela kade ngikhipha nje ngoDisemba isingili. Awuthi ngithi awuthi ukushiya kancane. Ithi wena ungakhuluma kanjani ngothando, ukhulume kanjani we, hayibo ngilimele mina. Ithi ungakhuluma ngothando uncomo la manje thina nathi silimele ngale. Isihloko sayo sithi mamiliyoni